uMonare usesebenze emkhakheni wabezindaba iminyaka engaphezulu kwama-25. Wasebenza njengentatheli kwamanye amaziko ezindaba kanye nase-SABC ngaphambi kokuba athathe ikhundla eziphezulu. Kumanje usebenza njengomqondisi enkampanini iRN Holdings. Kodwa ke ucele ukuba engaphawuli ngokuqokwa kwakhe kuze kube wethulwa koza kwabo. Ezinye zezikhungo aseke asebenza kuzo zithi lesi sikhundla simfanele kakhulu, uzodinga nje ukwesekwa ukuze ekwazi ukwenza umsebenzi wakhe. We do hope that the executive leadership and the SABC will allow him space and time to do his job, considering what has transpired with his predecessor. We hope that the board and the management and the SABC will recognize that Mr. Monare is an experienced news executive. Inhlangano esakazela umphakathi isidlule ezintweni eziningi kulezi ikhathi ezidlule. Ukuxoshwa kobe yisikhulu sezindaba uphathiswa Magopeni ezinye zezinto ezenzekile njengoba ithi lenhlangano bese ngasekho ukwethembana phakathi kwayo naye. Ingabe ke uMonare uzokwazi yini ukungena kulezi icathulo ezishiywe uMagopeni? She does leave a strong legacy of independent, credible journalism. And so for Mr. Monare to be coming into that environment, and as much as there are always going to be massive challenges at the SABC, it certainly is a much better place to be going into than it was when Patiswa went there. Kumanje uMagopeni ukuphonsela inselele ukuxoshwa kwakhe ekhomishaneni yokulamula ingxabano phakathi komqashi nesisebenzi iCCMA.